Nkosazana. Hello, sana. Uyaphila what? Ngiyaphila njani Themba lami? Hayi nami ngiyaphila. Ukuthi nje angisaqondisisi kahle yabo angazi noma umuntu yabo sathandwa yini sasidinga isikhathi singakhuluma. Baby. Ngiyakuthanda. Angikuzwa? Hawu baby ngiyasho nje ukuthi ngiyakuthanda. Ngisemncane nginenkinga yamadlebe yabo so angikuzwa kahle ngathi ngimemeza. Ngiyakuthanda. Uthi njani? Hawu baby ngiyasho nje ukuthi ngiyakuthanda. Nawe uyazi manje ngifuna wenze njani-ke ngifuna uthi Isho. Hawu baby. Awuphinde kwa? Awusho ngizwe nawe sithanda sami. Kusho mina. Hayi bengisho ngiyadekanya imidemzelo manje sesiyayibhonsa njani manje. Isho phela baby. Angisho? Okay mani lalela ngisho kancane. Hey. Yewe. Uthini? Awuphinda ngizwe. Uthini wena? Hawu mama. Yey, ngisephinda lento oyishoyo. Wezinto phinda angizwa. Mama. Uthi uthanda bani? Uyakwazi uyihlo ukuthi uyathanda wena? Uyakwazi uyihlo? Kodwa mana privacy nawe. Hey! Ho, nibibizane mina ungiqhela kabi. This was supposed to be privacy. Ngingi la. Habe. Yeah, no privacy kukwami. Umhlela kaThoko yini?